amandla indaba yokukhula enkosini yokumazi ngoba ufike Davide nomfilisti angasokile unenzalo batshele bathe Davide le ndoda okhuluma ngayo le ndoda yazi izinto wazi izinto uzwabuye ukuthi umuntu ubulawa kanjani angeke ubulala njengogoliathi ngoba wasesheni bakhe kunabantu abalahlekelwe impilo zabo ngenxa yakhe phendula Davide akhiphe amafayela madoda akhiphe amafayela ofakazi ukuthi lo nkulunkulu asukuma naye manje akuyena uNkulunkulu amuzwe ngenganekwane kodwa uNkulunkulu asenebanga ehamba naye bakwami uNkulunkulu amazi enjuleni sempilo yakhe uNkulunkulu bazalwane ake wabhekana nezimo ehamba naye lo Jesu so uGoliathi lo abamhlaba abanye uDavide abonakala ngamsabi ngoba unamafayela unobufakazi uqhamukapi naloNkulunkulu wakhe so sithi izimo zabo ayingakuthathazelisi bhekana nazo nje ebese ubheka uNkulunkulu hlanganisa connecta umzima bempilo yakho nohambo lakho noNkulunkulu wakho ukuze uma sekufika izindlela zesikhathi esizayo zingakuthusi ukuze uma sekufika izimo zesikhathi usukume phakathi kwabantu bebaningi uthi mina wami uNkulunkulu angazi noma yazi lento yabantu abamane baphenduke odokotela nongqongqoshe abangenamnyango baphenduke osolwazi ngenkinga yakho wonke umuntu useyazi nje manje ukuthi inkinga yakhe isolva kanjani ngoba wena ususenkingeni wonke umuntu usezokutshena manje ngoba iningi liyabona ubende kwayisho uma ekhali izinto okumele sikusize sikubonise zona uthi ngangilusile izimvu ikababa Atalazi nje nami wasebenzela lo feleba lo okuthiphele lathungula imveyo uthi ngakulandela lokhu uthi ngathi mangikubamba kwangathi ikhanele ngaphuka imvu kababa thina sakhona ngelilanga nje ukuthi phezu kwalokho kwavela iphumelo sinalo nalo balandela ngoba uNkulunkulu ongamazi kusithekeni akuve kunzima ukumveza eshalazeni naphambi kwabantu ngoba awubonanga uwedwa awubonanga esibenza mazi kuyingozi hamba noNkulunkulu ongamazi kuyingozi ukuhamba nezinto ezikaNkulunkulu ongamazi odlala abantu angazi noma bambona ukuthi sewutholile umsebenzi afike phakathi kwabangakawutholi bamtatazelise ukuze awuyeke uthathwe ibona izinto abantu abazaziyo fana nje nokugcotshwa uNkulunkulu akugcobe ngamandla bafika abantu bazokuthithibalisa bafike bakufakela ipressure ezokwenza ukuthi ugcine usuyiyeka into kaNkulunkulu ngenxa yokuthi ubone ngathi ayisebenzi kanti bekudingakala ulinde ubuyolinda hlale kuye uhlale ungazi ukuthi esikhathini esizayo kuzokwenzakalani ngoba angazi bazalwane kodwa ngiyasola ukuthi uDaniel wayengazi ukuthi kuzokwenzakalani uma sebephoswe emlilweni alekho iBhayibheli ababelifunda uJohane ngoba libhalwe yibona vele so babengazi ukuthi kuzolandelani emva kwalezi igameke ababebhekene nazo vele so izinto okumele sifundise abantu lezi ukuthi ugade khamba noNkulunkulu ongamazi so yilezi zinto bazalwane sinazisa zona ukuthi akuhanjwa noNkulunkulu ongamazi into uNkulunkulu ayilwelayo kuyenza kuwo wonke umuntu emhlabeni ozwe ngaye nowazi ngaye ukuthi bamazi ngakho ke ubona kuyokuvela imvula
Hold on to your dreams. The future is built on dreams. One shall stand, one shall fall. Peace is the right of all sentient beings. Autobots, transform and roll out! At the heart of every legend, there is truth. A few brave souls unite to save their worlds. We can be heroes in our own lives. Every one of us, if we only have the courage to try. You saved Prime. Our fates were always intertwined, but now our worlds are joined as one. We need to repair our planets, work together, if we wish to survive. Crazy family, huh? You did good, bro. Real good. A dangerous secret is buried deep inside the Earth. There is more to this planet than meets the eye. I am Optimus Prime.